Siyababingelela ababukeli emakhaya bedlakadla media. La sisohambweni oluyingcwele olusuka emzini oyingcwele waseBhleni. Siholwa inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu. Siya kwabhekabezayo. Njoba kuumhlangano omkhulu kaJuly, uNkulunkulu inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu iyaye iqopha usuku noma iqoke usuku lokuba iyokhumbula okhokho bethu abalele kabhekabezayo. Uthi ke ngelinye ilanga uthi njoba sila kwabhekabezayo sizokhumbula laba abalele la kwabhekabezayo. Sikhumbula abantu abangasekho emhlabeni bonke lapha bekhona, ngishaba semakhaya, ngishaba ngcwatshwa kuphi, ngishaba ngatholwanga. Ngakho sohambeni olunjalo ke sihamba nenkosi yethu unyazi lwezulu liwa khona lapha emathuneni ebandla lamaNazaretha, Nazareth Baptist Church eBhleni, eholwa inkosi unyazi lwezulu liyonyakazisa amathambo ukuthi makukhona ekwenzeka ohamba emhlabeni angakafinyelele ezulwini namhlanje, uNkulunkulu unyazi lwezulu uyobanyakazisa ukuthi abavuke bangene ekujabuleni kwenkosi. Sohamba olunjalo.
Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Sizovula inkonzo yethu lapha kwaBhekabezayo ngokuqala sifunda umthandazo wokuvuka. Sizocela shumayela umdlalo sokhona lapha beKuZulu. Asihole ngomthandazo wokuvuka inkosi imbusise. Isiqalo somthandazo wokuvuka. Imini mayibenhle kwabangcwele. Bandla elithobekileyo likaMenzi wezulu nomhlaba. Sisiyamdumisa manje udumisa imihla yonke. Amen. Silandele ngesibandla. uNkulunkulu namandla wonke. Yiswa bonke abamkhonzayo. Usisa ukuvuka kwethu namhlanje. Sicine umsa wakho. Amen. uJehova ungumalusi wami. Angikwesela mina senzo sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini. Uyavumela izindebe zami phathi igama lakhe. Iziduku zami zimzuzu akasikhumbulanga ngisesiswini sikamama. Akakusikhumbula namanje ngenqamsa wakhe nangegama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami emadleleni amahle. Angiholele ezindleleni zokulunga ngenqamsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ukubi ngokuba wena Jehova kimi. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyisihlangu sokungivikela, ngiyathokoza ngazo. Wena wendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Gcobile ikhanda lami ngamafutha, izindebe zami ziyachichima. Impela kuhle nomusa kuvela kuNkulunkulu kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyingqamsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova, kuze kube sekupheleni kwensuku zami, ngokungivumela umsa wakho, isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke. Yiswa bonke abamkhonzayo. Usisa ukuvuka kwethu namhlanje. Sicine umsa wakho. Amen.
Khumbula-ke ukuthi namuhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ungaphuthi kumkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngale mina avuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawonke umphefumulo wakho okungokaJehova. Umkhonze ngokumthanda. Noma uhambe endleleni mkhonze ngokuba uthwele nguye nasekhambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezandla zakho mkhonze ngokuba uyena unika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthume indodana yakho nendodakazi yakho uyithume ngegama likaJehova. Uyithanda indodana yakho apha yona uJehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla onke yiso bonke abamkhonzayo. Usisa ukuvuka kwethu namhlanje. Usigcine umsa wakho. Amen. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa Jehova uNkulunkulu wakho. Ungazithwala icala layo ngangayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho masidumise uJehova. Neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla elithobekileyo nehloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba. Menzi makavuma ukubusisa ukuguqa kwethu nokusithoba kwethu. Amen. Nkosi uNkulunkulu, Nkosi yomusa nesethembisa. Siyabonga nokubonga ukusigcina kwakho lobusuku namhlanje. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla onke. Yiso bonke abamkhonzayo. Usisa ukuvuka kwethu namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Siyabonga Nkosi Jehova ukuzibusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalenhlanhla namhlanje. Usinike izingqondo eziphaphemeyo. Usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini wokusiphilisa. Ubuthongo bovilapha bungasembathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala silime sihlakule. Silinde esikulimleyo nesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi izandla zethu. Siyakuncenga ukwamukela ukuncenga kwethu. Kungabi ngokusho kwethu kube ngisho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi isona ukuvilapha. Umuntu ovilapha ufana nenje ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ipheleni kwalomthandazo thabathi JULY uzophila ngakho. Ungahamba ucela ukudla kubantu. Isihlabalela. Vuka nathi.
lona isifundo noma libalele lima ngokuba awusazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso noma liyana lima uhlakule ulinde ngonakalo okulimleyo nokuhlakulileyo uboba uyesu bandla lenkosi masikukristiyana ze amen. Amen. Ngiyanibingelela abantwana bakaNkulunkulu. Silapha namhlanje lakwabhekabezayo. Silethela abahlobo bethu abalilela konzo ukubakhumbula. Akusho ukuthi ngoba sababeka la sababeka sasesikhohlwa yibona nabo bayalazi lo suku namhlanje bese bevele besilindele usuku namhlanje uzokwenda bebekade beyaluza ngoba bayifuna lento ngiyabo njengoba nathi ngiyithi sofela kuyona. Siyazidinga ezokumbonga
inkosi zinibusise. Ngisukuma ke bantwana baNkulunkulu nokubongela bonke abaleli la kwabhekezayo kale nkonzo esibathela yona minyaka yonke konze ukubakhumbula ngoba zange sibabekela sesiyabalahla abahlobo bethu laba thina ngokulukholwa esikhona noma esinakho sikholwa ukuthi umuntu akalahlwa noma ngafa umuntu angatholwa umama owazala kuneyise ukuthi sengikhalela nje ukuthola ithambo lomntanami abanye abantu bathi umuntu mayisihambile idimoni kodwa mawuhlabile bafike bathi inyama uhlabela bakini nazo uyambile kodwa basabahlabeni isizwe simnyama sanikwa amasiko aso manje thina siyathanda ukulandela sikiyeke kwakwethu silandele kwabantu akekho umuntu la wathi ngelilanga omunye obabeyifuzela lisekumnandi wasethi lo munye wasephethe iBhayibheli lo munye useshumayeza lo munye uhamba nentombi la intombi ifaka ikete emfishana usethi mayemshumayeza uthi lo munye hawu kahle kuyisibanibani ungashumayeza mina awubuzela ukuthi akangazi into ohamba naye yaphela kanjalo intshumayelo waphela lo bangesakhuluma wakwetiza lo wesifazane ukuthi uyayazi indoda ake sibuyele kwentweni esiyona umhlaba hayi thina sodwa abantu bazi ukuthi idluzi liyinto ekhona kumuntu omnyama yabanje wasivuke seza la asiphuze utshwala lasidakiwe siyayazi into esizoyenza la njengoba sihamba nje siphile emhlabeni awumazi ukugadile mhlawumbe ulele lapha yabizayo kodwa wena uvela wonke usizi lolu manje wena ke masuthi wena usindisiwe ona ugcina ngasashongo yasho le ndoda lenenye ethi awubuze ukuhamba la uthi angazi uthi lona hayi sesasindiswa wasethi lokho nje awusindiswe nini la ukuthi zabuhle sonke samlilile ukuthi uzobuya usindise ubani manje into yethu sayabelwa umveli nqange kuningi thina abantu abamnyama esikulahlayo wethu esithathazelela okwezizwe ubone ngathi manje sinokuhlupheka nokuxakeka yiko lokho osawakhelwa obaba mkhulu bethu siyakulaqaza kodwa kube khona indoda ihamba nawe kuyokuthiwa umuntu unabantu ababili uyawomalume wakubo uthi ukhathe idluzi la komalume ukhathe idluzi lakini ilo leli kulekelelayo ukuze uphile ube nemalume nazo zonke izinto ayisekho leyo nto osunemali susindisiwe awusabakhumbuli thina sibakhumbulile labantu sisosa lapha nakwasizana siyosa lapha enqayizivela nabo sibafuna ukuthi bakhuphuke siyodla nabo bese sibacelela ke kushembe umqalo lohambo ukuthi noma bangabona kangakanani noma seshaya kodwa shaya phuzisa ngoba indlela zimbili ziyaxaka phambili ngoba enye uzofica ubhombela kwenye ndawo ufica omunye nje ungamazi
njengoba silana sizocelela laba baleli la ukuthi noma yinini noma bona kangakanani shembe ashaya phuzise bese bayageza ngezifakho engcwele sezulwini bagcine bewuziswile umbuso kaNkuluNkulu. Ngoba phela njengoba sibaningi kangaka asisontele esogwini kodwa isoko sikhona kodwa asisontele esogwini sisontela ukuyezulwini. Ngoba angithi yabo mawudlule endaweni eyithiza indoda ishawa uyizwe sikabala sithi aweshe bosonda wawuyiNazaretha lokho kwahlubuka. Mina banaZatha ngiyacela singahlupheki. Kuthi indoda ifile noma ishonile ngo5 o'clock iyabuya uzokwenzani eNazaretha ekhaya uzohlupha abantu bazaca phela abantu babebona umuntu ade bemgqibe ekseni awu ngo5 ingasithi lishihlambe ilanga linga ngakacishwa ngisho ilento umlilo ngoLwesihlanu usula wena asilungise indlela zethu eNazaretha. Into efanele silungise kakhulu onembeza nenhliziyo nomoya umuntu uphele eNazarethini. Kodwa phela amadoda sewashintsha umhlaba. Kuthiwa kusahlalwa la ePhakameni ababekahlala khona bathi hayi umdluli mangabe kufika umkakhe umdluli engekho isho lombangeli lo efika nokumaya wakuhlangabeza bese kuthathwa ukuthi ukhona umdluli akekho usizokudla kodwa namhlanje ngeke sisakudla ngoba so into eyifakele umdluli la ugcinisa umthando umkamdluli ungazumthandiswa yini. Lisaphila ke eNazaretha leso sikhathi namanje lisaphila kodwa kufuneka ukuthi kuvuselelwe lokho. Angathi umuntu mayishiya idrink yakhe azayibhale ngepeni hayi ngiphuza angayishiya. Madoda kukude kwashembe wemadoda le nayikala hayi ukude la siyakhona kodwa siyofika manithanda. Sengiphetha ke bantwana baNkulunkulu ngiyafisa ukuthi njengoba sila ke sigcine imiyalelo yakhe singabi nosizi makuthiwa insuku zokuphila ziyaphela sibe nenjabulo nesithokozo ndawo sengihambile ngiyikhaya kanti kube esisebenzela khona esebenzele ekhaya awu sengihambile hayi ngiyikhaya nobhombela angatatazeli ngawe lokho ekusinga engathi akakwazi athi uyifake kube mhlophe emhlabeni athi ubhombela uqhamuka nje athi woza mntanami ngizokumukelisa ngethemba. Singene sigijima wethu bakwami uzolifaka ngemvubu ezulwini thina ke singene sigijima ngemarathon. Manje ke lento ilula kodwa ihlula umuntu ngani abanye uthoba nezihliziyo zenkawu ingithiwe inkawu iyantshontsha uthothi impela umbila kodwa isande sikhwebe esisodwa ngoba lokho ifaya kwaphela sathi ivula ikhwapha uyawa lo uqala faka wesibili faka wesithathu uyawa lo wesibili ivuna yonke insimi yomuntu intshontsha kodwa ibuye iphuma ensimini nesikhwebe esisodwa
asebenzele ukuvuna thina isivuno esihle phambi kwaNkulunkulu. Ngiyacela ke uthi uNkulunkulu baba mkhulu Bhombela, umkhulu Ilanga, umkhulu Nyanga Yezulu, baba uthi ngamakhosazana. Ngibonge futhi ukusivikela kuwo konke nje bathi sikhala sisuka lapho uthi sicela basivikele kuwo konke ungase kusehlele endleleni. Namhlanje manje sisila basivikelile, ngithi baqhubeke njalo nokusivikela. Bese sifa yivo sisoke nenhlanhla. Siwazi ukondla imizi yobaba. Nkosi busiseni kuzwini. Sizovala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo sama-51. Cela umfundisi uHlengo wabasentanda sihola isihlabelelo inkosi Mbusisa. Nkosi kusipha amangcwele. Say his son,
Siyabonga abantwana baNkulunkulu. uNkulunkulu bayekhaya. uNkulunkulu bayebandla besithwalile sisona. Basithwala sesibuya. Into engiyenzayo wena. Into engiyenzayo wena amazi ukuthi ibonga kanjani. Noma benza ukusula igama lami libhaleke pha. Ngene ebuhleni uyofunani wazibani umuntu uyahlupha evele ehlupheka futhi uyabona yena kaShembe nabo abafuthi nje nabo bafuna ukuba amakhosi hayi akubanqabele kodwa hayi wapi umkhulu wami leso phela ecabaleni kathi hey Nkosi na mfuna bayi nocabeleni kathi ngeke baba hayi manje umuntu uyathanda ukukhulumela omunye hey bo hawo ungangikhulumeli nakulona idlozi ave uNkulunkulu ngiyakwazi ukukhulumela amen yaphezulu nani ke bese niyashutha manaza thengamba nani hey thina ke ngoba WhatsApp yabona nje nangomusa boba akekho noyedwa uneyitayitela nomuzophandle wami kodwa-ke mangithi ngiyanisiza hawu Shem ngithi yakana madodo mase ngithi nginisiza kwesibili kokuphelela benhlala kuseyile angithandi ukuhlala lapha esitezi ngimubukele phansi ngivele ngibukela phansi kodwa ngifuna ukunibukela phansi nikuseyile ngifuna ukunibukela phansi nihlele ey'ntweni esizuzakha kusukela manje niyagijima niyobhala emsebenzini hayi Nkosi yami amen dalilani Nkosi yamakhosi niyazi leti budget amen mina ngisebenzi ngebudget batawethu ifaka imali la kwakhe umuzi naye umongameli mayenesifiso ukuthi badeshe ukuthi uyafisa ukusifaka isandla akasifice nathi sihamba ubaba mkhulu wakho umuzosephakameni namanje lokuzosephakameni usame wakhiwa baba mkhulu nomkhulu ilanga thina-ke sibaningi kakhulu-ke namhlanje sesingavele sakhe nje ungangazi ukuthi ngabinga ngokuthini lento angiyazi negama wayithi umkhulu iMinisithi manje wakuyiMinisithi wayekhona ngale ndawo la izazi wase ngoswale lewini angisho nje abafana bakutshele ngibhuwele ukuthi kodwa
Ngikithe segole elikhulu ngawo kuthiwa yini? Cartoon Center. Slanting sebabuseni. Inkosi inkosi.